bangikwenzile kakhulu bangithanda oshwini nami ngiyabathanda i-album yami ayiphumile abantu bokuqala bathola i-album yami ayiphumile oshwini obaba ngahle kahle oshwini bangobaba bamthola nostudio bajabula kade sagcina hayi siyancokola nje kuba mnandi siyavuma nengoma baphethe nama-aphula lapho bangibe i-aphula ngiyadla uyabo kumnandi sengifikela umqondo ukuthi hayi ngoba sesidibene kanti nami ngibhizi estudio futhi sengizoqeka angicela i-featuring Anti wena kufunani na wena hayi anti wena kaptulani na wena anti wena kufunani na wena seyeze kube nini na ngikhalise inyembezi ushwi ngiyamthanda kakhulu ushwi obaba nje ngibakhonzile ushwi uthi akacishe efana nobakwakhe yabo abantu engibakhonzile nje endibeni kamaskandi ushwike nanokuthi-ke nje ngikule ngithanda umculo wakhe okay baba kunjani lapho angazi sasamsozo uzwa kanjani ntwana ngisalale asi stop wait uNkulunkulu yena waziyo ukuthi ungabeleni na makhala kangaka inyaka yonke thema siqala nje ingoma siyenza wavele wagxuma wahlala ushwi wangena nomuntu ekhala babheka yaphuma ingoma iyavutha phela uNkulunkulu nakho bafana nakho awuphinde lapho osariyeza phela makhala kangaka inyaka yonke ushonepha angikwazi ushonepha wena uNkulunkulu yena waziyo ukuthi ungabeleni na makhala kangaka inyaka yonke uNkulunkulu waziyo ukuthi yebo baba sengithini ukumathi wena nakhala kangaka inyaka yonke oshwi banomlando bangama-legend ahlonishwayo kanti banomlando futhi omuhle ey'gingweni banomlando wokukhula ngoba nako ukukhula nje ukukodwa kwi-industry kuyisibusiso abantu abadingayo ukunikezwa nje inhlonipho besaphila Ezomaskandi